is like many rushing water. Your voice breaking the cedars of Lebanon. Your voice is like a consuming fire. We are in your presence. Let your spirit flow, let your spirit move. Flow, Holy Ghost, flow. Move, Holy Ghost, move. Have an upper hand in our midst. You are Okemiri, the river that never runs dry. You are a river that never runs dry. You are a river that never runs dry. Angels drink from it. Pastors, Kapel Kombia Suleteyo. Shabilios Kambia Sulehai. Shabelia Kumbia Suatelia. A mighty rushing water. King seated upon the throne. We dethrone every principality. We dethrone every agent of darkness, every prince of Persia. Thank you, Jesus. And we declare in partnership to your servant that only the throne of Elohim shall be lifted in this territory. Only your throne, Ancient of Days, shall be exalted in this land. Speak your word into our spirit. Empower us. Raise warriors. Awaken the sleeping giants in this place. By the power of your spirit and your word. In Jesus' name. Amen. Sisamile njalo. Can we like to honor the angel of the house and the woman of God? Cela sibashayele izandla, let's honor them with our hands. Ayishaya kakhulu, shaya kakhulu. Celebrate this presence. Celebrate this presence. Celebrate this presence. We thank you, God. Thank you, Jesus. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo enhliziyo abanazo for umsebenzi wakhe nombuso wakhe. Cela samile celebrate zonke izinceku ezikhona nalabo abangikhaphile ngihamba nabo. Zonke izinceku zenkosi ezikhona kule ndawo sibashayela izandla, let's honor them for Glory to Jesus. We celebrate you, we celebrate you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The leadership yonke yala ekhaya, let me honor you, all elders, all leadership, everyone that labors together with the men and women of God. Ebandla lonke lalana basibashayela izandla. Egameni likaKristu Jesu singahlala phansi. Hallelujah. Ngiyazibongela umusa kaNkulunkulu ongilethile kule ndawo ukuthi ngize ngizoma la. Ngiyindoda eyafumana umusa. Siyabona ukuthi kumnandi kakhulu kuleli tende. Siyawabona amavidiyo. Ekuseni inkosikazi yangithumela ividiyo ithi kimi nceku zenkosi zifikile ngobuningi la zazokhuluma umlayezo oshisayo, different versions, ya kuyavutha, kuyabila, kufana nenceku yala le ndoda iyavutha, inomlilo emathanjeni. Ya, ngiyawathanda futhi nanakathandaza akusilo lokuthanda indoda mara le ngiyayithanda. Yeah. Proverbs chapter number 13. So ngisho ukuthi hayi, kumnandi nangize la. Amen. Ngisekhaya, akusafani nokuyovakasha kwezinye indawo, siyavakasha. But I love this family. They are close to us, they are dear to us. We love them greatly and we are happy to work together with them ekwakheni. Angithande nami azoyenza abantu nami bangithande ukuthi hey, sometimes can come across as though siyabantu abakapayo noma aba-strict, kanti iBhayibheli silishumayela ngokuphelele. Amen. And singalendlela because i-foundation ibalulekile. Foundation. You cannot build a skyscraper on a foundation yesirantabula. Sazi isirantabula? Yes. If i-foundation yesirantabula, ngeke wakhe duplex. Into yakhayo ideterminwa i-foundation ekhona. If the foundations be broken, what can the righteous do? Akunanto esingayenza uma isisekelo sonakele. So Proverbs 13 verse number 22, let's start our thoughts from here tonight. Ngiyabona nezinga lihlezi liya liphakama year in, year out, from grace to grace. Amen. Hallelujah. This is wonderful. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Masifundele verse number 22, Proverbs 13. A good man leaves an inheritance to his children. Children, and the wealth of the sinners is laid up for the just. Ngifuna le clause yokugcina. Come again. And the wealth of the sinner is laid up for the just. Khona iphethe ngesiZulu. The wealth of the sinner is laid up for the just. Amen. Funda iBhayibheli, angifunda iKoran. IBhayibheli musinalela. Amen. The wealth of the sinner is laid up for The just. the just. Yo. Ncebo yesono. Yeah, asifunde ngesiZulu si. Olungileyo ushiyela abantwana babantwana bakhe ifa. Okay. Kepha ingcebo yesoni ibekelwa olungileyo. Ingcebo yesoni. Soni umuntu ongasindiswanga. Thiwa yenziwa njani? Ibekelwa olungileyo. Ibekelwa olungileyo. Ayi. Asikhulumeni indaba zombuso namhla, indaba zabantu abakholwayo, lezabantu abasindisiweyo. Umuntu olungileyo umuntu osindisiwe. Scriptural, biblical, by God's divine orchestration. Ingcebo yesono fanele ize kithi esilungileyo, fanele ize kithi esindisiwe. Uyayicabanga ingcebo, amatraga wabo, amabhesi wabo, imihlaba yabo, ama-farms wabo, izindlu zabo, ingcebo yesoni ibekelwa olungileyo. Hayi, sikhuluma iBhayibheli. Asiye kumshumayeli chapter number 2. Ingcebo yesono ibekelwa, lungiselwa olungileyo, kusho ukuthi osindisiwe. Umuntu olungile umuntu osindisiwe. Umuntu olungile umuntu osindisiwe. Umuntu ongakasindiswa kalunganga, noma nakekela abazali kalunganga, noma nakekela iy'ntandane kalunganga, noma nakekela abafelokazi akalunganga. Umuntu olungile umuntu osindisiwe. Umuntu olungile, that's how God defines it, righteousness. Bheka ukuthi usinde, umamukele uJesu na? Yes, lungile wena. Only requirement. No. Ingcebo yeso ibekelwa olungileyo. Futhi. Sibone ama-Porsche, ama-G63, ama-AMG adlula lapha. Siyabona ukuthi incebo yesoni ibekelwa olungileyo. Noma ngingena phakathi kwe-KFC yesoni, nayo i-KFC, madoda, ibekelwa olungileyo. Noma ngingena kwi-McDonald's yesoni, nayo i-McDonald's yesoni ibekelwa if umbambele mngani. Sengibambele umngani. Scripture cannot be broken. Scripture cannot be broken. Usangibambele umngani. Ngempela ibandla lisabanjelwe ngoba lisengakhulu. Jesus. Ah, ngoba indlalifa nayiseseyingane ayihlukanga kunesigwila. Sisabanjelwe, sabanjelwe, sabanjelwe. Mama, wena wazi njengoba ushanyele eShoprite nje, ushanyele esitolo sakho, indlalifa iseseyingane, ayihlukanga kunesigwila. Silunge sangakasindiswa, usambambele lo mngane, usambambele, usambambele umngane. If umbambele mngane. Yazi ifana nani? Ifana nendaba kaDavide. Indoda beyinuka ubulongo. David, yakhumbula? uDavide nakahamba yolwa noGoliath, Saul ukhumula ijasi lakhe, mbathisa uDavide. Bhayibheli lithi uDavide uyalimba, akalali. Uyibonile ukuthi i-oversize, kodwa he had to do a prophetic act. Athi ngilimbathe lejasi likaSawuli. uDavide walimbatha ijasi likaSawuli, nakaqeda walikhumula, wathi oje ungibambele mnga, othi ungibambele mnga. IBhayibheli lithi uDavide wabuyela wayolusa. Ah, aphethe intonga, ahola izimvu, ahola iy'nkomo, azinikise emanzini. Wena nawumbhekile uthi, "Oho, kazuyini lo unuka nobulongwe?" Awazi ukuthi ukhuluma nomuntu osebanjwelwe epalace. Lo muntu ohlezi phakathi kwepalace ubambele lo. Akumbambele mngani. Arasa-introduce musi wayisiba excited kangaka. Ah, uthi ungibambele mngani, uthi ungibambele, uthi ungibambele. So ikholwa uNkulunkulu la alithumela ukuthi liyosebenza khona, kahle kahle ulithumele njengespy, lisayohlola, uyohlola ukuthi kuyangeneka na. Siyakwazi ukuconquerisa i-territory yama-security company na? Siyakhona ukuconquerisa kwi-mining? Siyakhona ukuconquerisa yini kwi-transportation? Siyakhona ukutake over yini lapha kwi-farming? Kuzo zonke ley'ndawo amakholwa ala-take over. Othi umbambele mngani. Ngisengakwazi asiwaye emsebenzini, akumele uvilaphe, akumele uvilaphe ucomplain ukuthi ngenza umsebenzi kabani nobani nobani nobani, kodwa ngiholela umuntu oyi-one. Hayi, wena uyelanga ukuyohola kuphela, uyela ukuyofunda, ngoba indlalifa nayiseseyingane ayihlukanga kunesigqila. Wena umnikazi wefele. UNkulunkulu yokunika kanjani ifemu wena uhlala uthandaza ngesikhathi sokufunda? Uyathandaza sontweni, kubizwa ama-prayer, uzi kwi-prayer. Emsebenzini kufanele usebenze, udelivere ama-results, wena ufuna ukuthandaza. Hayi bo. So there is no balance. How is God going to exalt you? Othi umbambele mngani. Khumula uDavid athi ayothi umbambele mngani. Uyazazi uDavid, uyahamba uyolusa, akasikwi-competition namntu. Uyalusa uDavide, uyazi okusalayo, ngoba ikhanda lami ngamafutha kamosha, indebe yami ichichima izibusiso. Njengoba elusa izimvu, ulusa umuntu onegqobo lenkosi. Njengoba lusa inkomo, ulusa umuntu onegqobo lenkosi. Hayi, Shumayeli 2:26 athi umbambele mngani. Ayi, iyavuka lento, ivuka neti la, ivuka neti la iverile. Kaniyenzani ukukhumba? Uthanda uvusa izinto, uyazivusa izinto. Athi umbambele mngani, athi umbambele, ngoba amakholwa awalethwanga emhlabeni ukuthi azoba umsila. Ibhayibheli lithi, "I am the head and not the tail. I am above and not beneath. I am ahead and not at the back." Angiyona umsila, kodwa yimi engizohola, yimi engizohola. Ngiyabona na uzohola, uzohlukunyezwa, uzonika umsebenzi omkhulu. Uthi akekho umuntu osebenza njengami kule khampani, kodwa ngihola, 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 ngihola njengetshutshwana, ngisebenza njengendlovu. Kanti it was a season where you needed to learn, kodwa manje it's about to be vice versa. Awusasebenzi njengendlovu, udle njengetshutshwana. Sowusebenza njengetshutshwana bese uyodla njengendlovu. Thank you, Jesus. Vice versa, vice versa. This is scripture. Angimotivate, ngikhuluma iscripture, ngikhuluma ama-revelations, ama-realities wamakholwa. Sizelela ukuzoba nedominion. Let us make man in our image and after our likeness, and let them have dominion. Rulership. Can I announce to you ukuthi wena une-DNA yasezulwini? You are here to rule, you are here to dominate, to take over. So nama-recipe, yabo musina, noma wenza amakota mama, wakha wafana nalawo abanye. Ahlukile nama-recipe avela kumoya oyigcwele. Ukuze utake over, ukuze utake over, utake over, utake over, udominate, you must rule. Asirule, asirule. Nkosi, ngikhulume ngabo ownership. Athi ownership and destiny. And today is leg number one, ownership. We'll see leg number two tomorrow. Indlalifa nayiseseyinga ayihlukanga kunesigqili. Taking off rulership. Awubheki ukuthi uzalwe emndenini onjani, awubheki i-bank balance, awubheki i-bank account, awubheki ukuthi kwenzakaleni in the past, kodwa ubheka lokho kushiwo uye. We're here to take over. Isikhathi samaKrestu, isikhathi samaKrestu, isikhathi samaKrestu, isikhathi sebandla, isikhathi se-wealth transfer. Yabona msi nezinto ezenzakalayo, kuba ngathi ukukhanya kuyawina kancane, bese kuba ngathi futhi kuyafifinyela, ababi kwangathi bayaphumelela futhi. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi ibandla li-ready now to take over. Okay, 2:26 Mshumayeli. Mina ngijabula songigijima kangaka, ogcina ngingasaqedanga. Rulership likhona 2:26. It's why ivesi lithini? Angazi if niyalikholwa iBhayibheli. Siyalikhona. Hayi. Mshumayeli 2 verse number 26. Ngayiqala ke, asambe ngesiZulu, it's okay. Ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha. Umuntu omuhle kuNkulunkulu, ngabe muhle ebantwini nje kuphela, iba muhle uNkulunkulu uyamupha ukuhlakanipha, ya. Nokwazi nentokozo. Kepha isoni usinika usizi. Jama, isoni usinikani? Usizi. Sinikwa uNkulunkulu usizi. Yini lo sizi? Ya. Lokuba sibuthe, siqongelele ukuze simnike yena omuhle kuNkulunkulu. Ah, njengoba kuthi amabhesi nje kumele ngibe kwiposition e-right ngokunika umsebenzi ukuthi akaqongelela buthe anike kulobuhle kuNkulunkulu, njengoba kuthi ama-truck, njengoba kuthi ama-restaurant, njengoba kuthi ama-plus, njengoba kuthi inkomo nezimvu, unika umsebenzi ukuthi abuthe, aqongelele, anike kulobuhle uNkulunkulu. Sis, iBhayibheli, yabo, mina ngikhuluma iBhayibheli. Deuteronomy 15 verse number 4. Ubuthela buthela mina, ubuthela wena, akabutha, akabuthe, othi umbambele, bambele mnga, bambele mnga. Noma ungazama ukungiphonsa ngejavelini nemikhonto, wathi umbambele mnga, ubambele mina okusalayo. Eyi, wazama uSawuli, wazama ukuphonsa uDavide ngemikhonto, wazama ukumphonsa ngamajavelini, kwatholakala ukuthi when God says yes, nobody can say no. When God opens a door, nobody can close it. When God lifts you up, no man can bring you down. When God is on your side, then power is on your side, favor is on your side, glory is on your side. Uthi umbambele mngani. Yes, I was born to take over. I was born to overtake. I was born to change the status quo. I come in the volume of the books it is written of me. Hey, kulotshiwe izangazi incwadi ezibhaliwe ngami. I come in the volume of the books it is written. Kufanele uthole ukuthi kubhalweni ngawe kuma-scrolls wangunaphakade, in the scrolls of eternity. What has God said about me? What has God said about my life? Ngiyakuzwa mthakathi, no problem. I want to hear what God is saying. Ngiyakuzwa mloyi, no problem. I want to hear what God is saying. Ngiyalizwa madlozi, no problem, but I want to hear what God is saying. Ngiyalizwa ma-devil worshipper, no problem, but I want to hear what God is saying. Ngiyalizwa ma-Satanist, no problem. I want to hear what the Lord is saying. Ngiyalizwa sinyama, ngiyalizwa bogobela, whether you don't have the final say, God has the last word. Deuteronomy 15 verse number 4. Nokho ngabe kungabikho abampofu kuwe. Ayi, buya futhi. Nokho ngabe kungabikho abampofu kuwe. Izawuthini uMoses? Ya. Ngokuba uJehova uyakukubusisa nokukubusisa ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona libe yifa lakho ukuba ulidle. Jama-ke, akusiyi spiritual wealth and spiritual poverty le. Asinga-spiritualize ivesi, hayi, asinga-spiritualize, li-physical le verse, li-physical. Kuthi uJehova uninika izwe, phakathi kwena ngeke kube noyedwa ompofu. Can I declare this? Asiqale yazi ukuthi umsebenzi utholakala la. Izinto ziphasa la. Ama-contracts atholakala la. Nase uphuma sekuyomanifesta. Phela izinto zenzeka emoyeni before zenzeka physical. Yeah. Izinto sizireversal la. Ama-operation areverswa. Uqashwa khona la. Amathuna la bewavuliwe le avalwa la. So the actual shift happens here by the Spirit. Your life shifts by the word of God. Revelation is transportation. When you receive a revelation, uNkulunkulu usuka akumove from one position to another. That's movement. Ah, Jesu. Asiqale indaba yethu. Ngifuna ukubheka ikhiya eziwu-7. Angazi if ngizozibamba zonke. Ngizovala la umoya ungijuba khona or la isikhathi singijuba khona. Seven keys of entering into the promised land. The first thing there, fanele sazi ukuthi abantu bayafuna ukungena nabo i-promised land. Sithuthi mhlawumbe abanye abafuna ukungena. Kodwa umuntu kufanele abe na that desire, afuna ukuyongena ezweni lesithembiso. Ezweni lesithembiso. Lento it's very physical, bazalwane, as much as it's spiritual. Kuthiwa there shall be no poor amongst you. Ngifuna siyistadisha from just one chapter lapha ku encwadini yaka Joshua, chapter number 1. Let's consider this book as our case study bese siyathandaza. But the Holy Spirit has already done so much here. Hallelujah. Has done so much. Yo, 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 yo. Igama Joshua chapter number 1. Igama laka Joshua bekungu Oshia. Oshia. Elisho ukuthi insindiso. Igama lakhe belisho ukuthi salvation. Salvation. And then encwadini yama Numbers wafika uMose walishintsha wambiza uYehoshua. Elisho ukuthi Yahweh is salvation. Yahweh is salvation. Washintsha igama lakhe. Ncwadi le yaka Joshua iqala ngetransition, ukuphuma umprofeti wecaliber wezinga eliphezulu, kungena umprofeti futhi wezinga eliphezulu. Livula ngetransfer from Moses to Joshua. Now ngifuna si understand la ukuthi kunezwe sonke esi allocated lona. All of us sinefa. Wonke okholwayo unefa. They have their own allocation, they have their own portion. Ngoba nakabakhipha eNkulunkulu ungenye indlela ubakhipha eGibhite, ubapha iKanani elinabantu abahlala khona nama giants. iKanani ubaphile. That's why nangivula ngentshele ukuthi indawo ezinye esikizo, we are there just to spy. iKanani uNkulunkulu uthi ngilipha abantu bami izwe loluju nobisi, kodwa kuhlala abantu labaphethe ama title deed, physical title deed, but indlu yami le, business lami le, moto yami le. uNkulunkulu ngale uthi Moses ngibapha iKanani. Ah, mara Jehova physical. I'm not talking, so I'm talking Bible. Asi practicalize namhlanje. ISandton is the richest square mile in Africa. Ifana noNkulunkulu asithatha abantu laba bebazigcila. You see, this is why God must train us, because kwi-mindset yabo bebanobugcila ukuthi siphe istraw, sihambe siyosebenza, siphe lo. They had a mindset yokusebenza nokunikwa izinto. That's what was in their mind. That was the mentality. Kanti uNkulunkulu banika izwe loluju nobisi. So if, for example, uNkulunkulu athi nginiphile iSandton, now uyofika lapho e-Engen garage, uyothola umndiya athi garage lami le. Uphume uye Mercedes Benz, uthola ibhunu, igarage lami leli, uyathengisa. Uphume uye hotel ethize, uyothola umuntu nakhona ngumnikazi wehotel. Kanti uNkulunkulu bekathi zonke out, Israel in. Whether yibhenki, whether ama-guest house, amahoteli, ama-B&B, amagaraji ey'moto, amagaraji okuthela ipetroli, yonke into ephakathi kwaseKana iyathathwa ekubantu baseKana, inikezwa abakholwayo. That was God's system. That what yinto uNkulunkulu bekayenza. That's what God did. So even today, in the realms of the spirit, nasithi thina there is a wealth transfer, sisho ukuthi uNkulunkulu ukhipha abantu manje kana, ukhipha ama-giants, ufaka thina esikholwa. Are you ready to enter now? Are you ready? See, i-readiness le engikhuluma ngayo, you need to prepare yourself mentally. Angeke ube yivila, ulale kushaya i-1, ucabanga ukuthi eqeda ukuthi awule enter, ule enter. Hayi, hayi, laziness, hayi, hayi, hayi. No, umuntu ngambeki ayikho igcobo lokubeka umuntu izandla aphenduka udoctor, fanele ayofunda 7 years. Ngeke ubeke umuntu izandla aphenduka i-accountant, fanele ayohlala phansi ne-textbook 4 years, asuke lapho yenza ama-articles for the next 3 years, abhale i-border exam, abe yi-CA. Umuntu akaphenduka i-teacher ngokubekwa izandla kuphela. There has to be a preparation eyenziwayo. You must be willing to be trained, must be willing to listen. You must be diligent. Kumele usebenze, uzimisele, uzimisele. Umuntu nakangaba spiritually stable, nakwezinye igaba zempilo yakho uzoba stable, kodwa wantengantenga spiritual, nasempilweni yakhe uyontengantenga. Ntenga. Angeke phela utake over, uhole ibhizinisi, uhanjiswa umuntu uhlebile, una 3 weeks nga-attend ngoba uhletshiwe, uhletshiwe. Uzolikhona ibhizinisi. Uruna njani ibhizinisi? How will you take over? Bakuphethele imali. How will you take over? Hallelujah. So kunezinto ekufanele sizimisele, esingazibheka la ukuthi laba bayenzani ukuze bona bangene, yini esingayikopa, esingayifunda ukuze si-practicalize. Yabo musa, nawuze esontweni awuzelwanga ukuzo-entertainwa, uzele ukuzothola ikhiya okufanele usiplage kwipuzzle lokhu la bekushoda khona. Yazi ukuthi ngiyongena ku-the next level, kunepuzzle belishoda, njengoba beza nalo yakhuluma, nalo yakhuluma, then uyayibamba, eyi, nayi le piece ebekufanele ngiyifake la empilweni yami, nayi le piece ebeyishoda, bese uyolenza izwi. Find your keys. Hallelujah. Otherwise uzokhula eminyakeni, ungakhula emoyeni. Uzoba neziqu ukuthi una how many years u-attend isonto, una how many years uqwekwa, ungabi neziqu ezipractical ezweni likamoya. What can you produce? What can you achieve? Sifuna siqede. Sisenze ngathi sishayiwa i-stroke. Why mina ngenza ngathi ngishawa i-stroke? I-stroke ike yajabulisa abantu. Why must I pretend? How can it be fashionable? Khomba isitayela ukuthi ngenza njani nangitake over, nangingena in the land that God has promised me. Show me something that I need to practicalize. Church is not a place of entertainment, it's a place of development. Must grow. Ngoba indlalifa iseseyingane, ayihlukanga kunesigcino, ayihlukanga. Na into yokuqala engiyibone bayenzile, believing in God's prophet, believing in God's prophet. Indoda uNkulunkulu anike yona, indoda uNkulunkulu amisele yona, what he comes to say, the counsel he comes to deliver, so important. Siyazi khona amadoda adumile eSouth Africa, kodwa uNkulunkulu angeke abuze wona ngemphefumulo yenu, yobuza indoda eniphethe la esontweni. He is the one that is going to be accountable for your soul. So uye indoda enikwe yona as your prophet. Believe in your prophet. Bona, believe in your prophet, believe in your prophet. What is coming to deliver to you as the Holy Spirit inspires him, that is how you are going to prosper. Don't be comparing. TD Jakes yena mara ngabe uyibeke so, ubani bani ngabe uyibeka so yena. You're comparing him with what TD Jakes and so, and yet the word that must prosper you is within your prophet. God inspires the man that he has given to you, because the words are different according to the territory, though it's one gospel, one kingdom. Kodwa i-inspiration kaNkulunkulu i-practical for leyo ndawo nalabo bantu abalapho. It's practical. Verse 20. Bavuka ekuseni, baphuma baya ehlane laseThekowa. Ekuphumeni kwabo uJehoshafati wema wathi, "Ngizweni Juda nani bakhileyo eJerusalema." Khuluma inkosi la, ipresident. "Ngizweni Juda nani zakhamuzi eJerusalem." Yeah. Kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu, niyakuqiniswa. Nanifuna ukuqiniswa, kholwani uJehova uNkulunkulu wenu, you will be established. Many Christians are established because bayakholwa uJehova uNkulunkulu wabo. Yeah. Kholwani ngabaprofeti bakhe, niyakuphumelela. So abaphumeleli bona, baqinisiwe, ba-established, but they are not prospering because they don't believe in the prophets that God has given to them. Asithi prophets la, asisho umuntu who occupies per se merely the office of a prophet. Sikhuluma ngomuntu uNkulunkulu amisile ukuthi anihole. Yes, asibuyele kuJoshua 1, asisupporte ngoverse 6. Qina umisibindi, ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Ubani oyowenza ukuthi badliswe? Joshua. Joshua. UJoshua. So nani yolandela uCaleb, angeke nilidle izwe. Uyakholwa naye, uyavutha naye, bekakhona naye asiza uMoses, kodwa kusinguye ekuthiwe enza abantu badle izwe. See, God is specific. God is specific. Maningi amanye amadoda bewakhona, kodwa kufanele wazi. Nisesena Bible. Bantu abaningi bayadelaywa, balinyazwa ukuthi babo bacabanga amasonto wonke musi. uNkulunkulu khona konke musi. Baxotshiwe bonke musi. There is someone that is anointed for you. If he fails, God will replace him. You must be following God and the cloud of God. So asikwazi masonto wonke khona wonke, kodwa wamiselwanga wena wonke. Ona ngizokukhomba kona mhlambe kusasa. So understand kangcono le angiyekele. Hallelujah. So it's so important ngoba uza kwenza abantu badle izwe. And Moses was not just a prophet. He was not just a prophet. Why did God choose Joshua? Sorry, Joshua was not just a prophet. Why kwakhethwa uJoshua kwangakhethwa uCaleb? I-assistant ebeyiclose kakhulu noMose, it was Joshua. uJoshua was an army general. Kusho ukuthi bekaphethe amasotsha kaMoses. I will show you, there are scriptures that say that. UJoshua believed so much kuMoses, kuthiwa nanoma yolwa usebenzisa istrategy leseshiwo Mose. Yeah. Uma Mose athi inkembe emuva, sibanga umsindo, inkemba iphansi, sibanga umsindo. Noma singabonakala ngathi siziwula, nakathi uMoses asimatshe, sithi glory, glory, hallelujah, siyamatsha, sithi glory, glory, kwangathi siyahlala. He followed instruction to the letter. Yo. Ndoda le beyazi inkemba le uJoshua. Ngengelona ikwala. So number one, believe in your prophet. Kunabantu abakholelwe ebantwini ngoba sebadumile. Abakholelwe ebantwini, bakholela kudumo kahle. Oh. Kodwa mele ube ne-level ye-discernment le bekanayo uNaomi or uRuth. Ruth towards Naomi. Oh, Nkosi yami. Noma ashonelwe yindoda, indoda yafa, kwafa amadodana wakhe, kwaphela umuzi, kwaphela yonke into. Yangixaka ke nangu Ruth na ulandela umuntu abone izinto zonke ziphela emehlweni wakhe, saphela clar, konke kwaphela. Wathi uyahamba uNaomi, walandela uRuth, wathi kumfazi, wathi uyaphi wena? Sengimdala, ngeke ngikuzalele, nanoma ngazala ungamlinda le ndodana ukuthi ikhule ukuze uyishade. Wathi hayi, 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 la uyakhona yila ngiyakhona. uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami, abantu bakho bayoba abantu bami. Wakhona ukubona uNkulunkulu emntwini onganalutho. Wathi imali akanayo, kodwa uNkulunkulu ngiyambona unayo. Izindlu akanazo, uNkulunkulu unazo. Akanazo imoto, kodwa uNkulunkulu unayo. You must learn to see God, learn to see God noma izinto zingekho, kwazi ukumbona ukuthi hayi, lo uNkulunkulu, uNkulunkulu uhamba naye. Number two, obeying God's word of instruction. Athi ngilivale lami, cabanga ukuthi siyangasekuyekeleni, ngizanika kulawa amanye amavesi. Number one, kholelwa kulamadoda amisiwe. Number two, izwi le-instruction Yo. elikhulunywa la. Pay attention nakushunyayela. Ngathi hayi, taqeda ukushumayela, nakaqeda ngizoya for counseling. Awuzwa next eshunyayelwayo, ulinde i-counseling. Pay attention, because isolution yakho sithola seyiphumile la. Lento ofuna ukuyiyela kwi-counseling seyikhulunyiwe. It has already been spoken. Your matter has been resolved. Joshua 1 ekuverse 10 uverse 11, ukuba uzonenza uthi nidle izwe. Yo. Yakhumbula, uzonenza, Joshua uzonenza ukuthi nidle izwe. So my assignment is only to know which man is my Joshua. I find my Joshua, I stick with my Joshua. Le ndoda izongenza ngidle izwe. Even if yena akekho kwi-mining, mara uzongenza ngidle ku-mining. Akekho kwi-security, uzongenza ngidle kwi-security. Akekho kwi-property, kodwa uzongenza ngidle kwi-property. Akekho kwi-farming, kodwa uzongenza ngidle kwi-farming. Kanjani na? Ayisingemfundo, kunomoya kaskompelkofratikais ozoyehla uhlale phezu kwakho. Uma uhlezi phezu kwakho, uyokhuluma izinto naye angakazicabangi, akhuluma izinto angazazi. Ubuye sewuyenzile esinye isikhathi, athi, "Hawu, ngisonjalo mina bengingasingwe." Kunomoya, and there is a divine orchestration by God, by God. Yakhumbula leyo ntombazane engangitshela ngayo? Le eya advise uNamani, ntombazana le ayikaze yabona umprofeta ahlanza isileprosi. Yaqala ngoNamani, yaqala ngoNamani. It had never happened before eBhayibhelini ukuthi umprofeta ahlanze umuntu ngesilepheni. Ntombazane encane eklinayo endlini yathola isibindi sokutshela i-army general, iboss yayo, yathi, "Kodwa kunomprofeti ka-Israyeli, nkosi yami, oh mphathi ka-Israyeli engikwaziyo, umprofeti ukhona." Khona iBhayibheli ithi uNamani wathatha konke kwakhe, amasotsha, wathatha nemali, wehla waya ka-Israyeli. Nakafika wayobona umprofeti. Oh yes, here's what happened. The prophet gave him an instruction. That's why ngithi mina kufanele ulandele, obey God's word of instruction. Wathi umprofeti, "Hambe eJordan, hambe eJordan, ufike uyosikwilisa emanzini kuze kube kayisikhombisa, seven times." Bhayibheli lithi waphuma lapha akwatile, disappointed, anyukubele, athi, "Is there no better rivers in my country? Ayikho imfula eklina engcono na? Ungaze ngitshelwe mina, indoda, i-army general, ukuthi ngiyogeza emfuleni weJordan, emfuleni ongcolile?" Akazi ukuthi imihlaba iyakhuluma, kuye ngokuthi ubani ohlala eJerusalema. Ezweni lakhe asazi ukuthi bekubusa ubani, manje eJerusalema bekunoJehova, eJerusalema nasemaphethelweni God was there. Yabuya intombazana ngephimbo elincane, yathi, "Nkosi yami, noma ungazama ke, ayikho into ezoyiluza, ngeke ulahlekelwe ilutho, ngeke ufe. Bengicela, nkosi yami, ukuthi zama lokhu akushoyo umprofeti." Yabona, ngaba kangenanga, bekayothi, "Ah, bathi kunomprofeti lapha unama-solutions," akushintshanga lutho. Njengabanye bathi waprofetha ukuthi ngiyongena emsebenzini, angingenayo. Uyongena njani uvuka ngo-2, uvuka ngo-3? There was an instruction. There is the prophecy and then there is an instruction. Akusiprofeto kuphela, kodwa kumele ubheke nama-instruction alandela isiprofeto. eJerusalem, indoda ikhuluma into engazwakali. Namhlanje solo ngiyafa, ngibulawa i-leprosy. He has prophesied, nothing has happened. He has prophesied, nothing has changed. Question: have you obeyed the instruction? Did you do the word? Lokhu uMoya athi ukwenze, wenzile na? And iBhayibheli lithi uNaman wangena, waqwila 1 2 3 4 5 6. Leya nto beyingadingi ukukholwa kwakhe, nanoma ngaba akakholwanga, ngoba vele bekafuna ukungaqwili. It did not need his faith. IBhayibheli lithi the moment avela kwesi-7, isikhumba sakhe waba yisikhumba somntwana omncane ozalwayo. Nakavela kwe-7, waba yisikhumba somntwana omncane. If you will obey the instructions of God, uzolidla izwe. Khumbula u-Isaiah athi, "If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land." If you are willing, number one, your willingness. Number two, your obedience. You must obey. You must obey. Ah, uyalalelwa uNkulunkulu. Uyalalelwa, uyalalelwa, ukulalela kubiza ukuphila kwethu, kodwa uyalalelwa. Listen to God. Listen to God. Number three, it needs your faith and boldness in the spoken word of God. Akusafuna ukuhlala kakhulu. Nisesekhona? Sakhona. Okay, sesekuJoshua 1. Ekuverse 3. Ekuverse 5. 7 and 9. Zonke indawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwayo lwenu ngininika zona, njengalokhu ngakhuluma kuMose. Njengalokhu ngakhuluma kubani? Zonke indawo enezinyathela oba ngezenu. Fanele udevelop le faith. Nisesenami ne? Ungathuswa indawo ongena kizo. Othi ngibambele mngani, na ungena phakathi kwezinye izindlu, uhamba ubheka bheka, yeyi nalokhu, yeyi nalokhu, yeyi nalokhu, yeyi, yeyi lana. But you must develop your faith, your boldness. Uthi uNkulunkulu ukunika indawo ekumele uzidle. Nika indawo ekumele uzidle. Kholwa. Na ubheka iJordan, ungaziboni uyintethe. Kodwa kufanele ubone ama giants wendawo njengoburotho. Uthi letha umukhwa neram. Nawubona imoto, uthi ungathi, hayi vele ekhaya akekho noyi-one oke waba nawo, akekho driver, akekho banemoto. A-a, uzibona njengentethe. Bona uburotho, uthi lethani umukhwa neramu, asitshatshe, siyadla. Babona amabhizinisi, ubona abantu, ha, hey, vele abanye abantu babizelwe, bakhethele bona benze. A, kanti nakuwe ikhona lento nomhlaba wakhe kumele udle. Ungaziboni njengentethe. A, bona uburotho, uthi lethani umukhwa nebhotoro, sitshatshe, siyadlala. God says you must eat the land. Waziboni njengentethe emhlabeni, waziboni njengentethe, bona abanye njengama-giants. Ah, inferiority complex must be cursed. Ngabi novalo. Have no. there. Even if you have no matric, you are not blacklisted. I Combelias Telfle Epraskuhai. Inaminos Kefele Tavara. Osibona njengentethe. Ayi angazi ukuthi ngizokhona mara ukuyiqeda le nto. Ngizovele ngizonke zikule chapter lesi. Lezinto engikhuluma ngazo. You must put your courage together. Say, I can also drive that car. I can also get that job.